people to shut out of your life. Wena leyo nto who to delete igudla bani zonda bani ungakhulumisi bani akusuwe ibitterness ithatha iopportunity nepain that has visited your life. So uJobe wayebanjwe leyo nto ngoba umuzwe kwata eze I curse that day. Yeah, inceku yamkhonza uThixo wafika la khona amandla ayo okusonda aphela. And uNkulunkulu wamphusha ngamasibomu to that extreme because he wanted to break him until ikuvele the true Job ukuthi awungazi. That is why you are even cursing the day. Yeah. Then uNkulunkulu had to restore him. Isho what restoration comes after brokenness. Isho what brokenness comes by God's hand. Etswa ngabovuma ukubreaka umuntu. Yeah. Brokenness eza ngomuntu ayina sicoco. Brokenness eza nomuntu ayina purpose. Brokenness eza nomuntu ayi driving isho to your destiny, but the only allowed and the most awesome brokenness brokenness by God's hand. Yeah. Isho what we are building. Yeah. So ngoba uthi umzalwane mele wazi ukuthi akusikuthi hallelujah shekele bebe sikhethe yey sewukusho konke akukho wrong sewukusho konke mele wazi ukuthi I must come back and be sensible. Isho ukuthi faith is sobriety. Yeah. Faith is not ama emotions bazalwane. Yeah. uJesu knew the cross. He knew. That is why when he prayed, uthi, may this cup pass. Huh? Because he understood the realities of the cross. Even the pain he had to bear on him. He knew. Ingakho eqala wayehlala mkhuzu uPeter. Because uPeter ubehamba noThixo but emotionally so. Yabona. Uthi uPeter nasekufeni. Hey nasekufeni nithi mina nasekufeni nawe. Wathi uJesu, Peter my boy, you are still emotional. Wadlalela ngutshela into ongayazi. Uzongiphika. Wazwa betha ngazi iqhude lokhala kathathu ungakangiphiki noma wamphika selikhalile kodwa kona kuneqhude lakhala. Thema likhala wakhumbuza ishilo lendoda. That is why uJesu buku uJesu indlela sober. I said Jesus was a sober man. Yeah. Amandla wangakwenza ube drunk. Yeah, we must be sober. Uthi uJesu lalela ke mawusubuyile yabona ukuthi uJesu wazi ngisho isiphetho sikaPeter. Wathi uma usubuyile uzobuya uqinise abafweni. Yeah, gente esober low emotional ubona uJesu ebanjwa uyibona. That is why lathi limbamba isotsha wakhipha inkembo Peter. Warebhula isotsha. And uJesu ngoba usober wayeka wathatha isotsha walibuyisela indlebe wasekhuza lo. Yabona ongeke ulunge ebandleni laJesu. Udefend umfundisi atinyele wena. Awungeke ulunge. Awungeke ulunge. Leli bandla manje liyatetema ngathi utamatisi oshiswe ilanga netso ibandla lamanje. Ngisho intshumelo yakho mele ugade uthi mhlambe la khona oselimela ke ngiphinde ngicorrect. Such a church. Shem such a church. Mina ngihlala ngisho ukuthi mangavuka oPaulos no James nayo lonke ibandla lokuqala bese kuthiwa alis observe nje indlela esikhonza ngayo. Bengahleka abazibalale phansi. Ibandla lokuqala bebazi ukuthi basihlangene kanje akuthina sonke sibuyele emakhaya. Yakhona abazofa. Befela iqiniso khona abazoboshwa. Ngoba kusasa nje umgqibelo siyobabona kuyi arena benindwe ngegazi lelwane bese kukhishwa amabhubesi siyoba bebazi wena ukhutshwa ukuthi intshumayelo uyizwe ngathi ithinta izilonda zakho ogolozayo ukulapheka kuzo. Ya usuyoshintsha elinye isonto.
hayi cha kanti phela isonto elana kaphela ebandleni mele ufike ulapheke hayi wena kaJesu ngeke bese kulimaze kakhulu but sikulimazela to kill the old Adama uAdama wamaqhubu yabo uAdama wamagrudge uAdama we-hate uAdama otake offense kuyo yonke into isho ukuthi siyakha la kuyakhiwa bazalwane so manje wazi ukuthi it's not just about ningizwa kahle ave ngiyithanda ithomo ukuthi iyangihlula but nginokubacela baza ake nishaye nganza bese bayishaya ke lapha ngisho ukuthi awusukani but it's not bazalwane akungapheleli kuyithomoyi yabo asiyenze ithomoyi but mase siyenzile mele sibuye to the state of sobriety and know that we have to build. Uthini lo baba uthi zihlolisiseni nina ukuthi nisekukho yini yabo mawumzalwane melulingisa imoto ungayibona ihamba ishaya iJozi ishaya iDurban ishaye kanti sekunenkinga ekhona bayazi abanemoto la imoto ihamba ibuye eGoli kodwa inamalamba afani lapha kuyicluster and ilambu likhomba ukuthi kunenkinga but makiwe eGoli izokwenza njani so ke umuntu owaziyo ukubaleka kokuphila kwemoto nesidingo semoto uhlala ivakashisele egarage la kumele iservice khona so mayethi lo baba zihlolisiseni nina ukuthi nisekukho yini wayechaza ukuthi hlalani nihlale nivisit iservice kuzocheckwa ama warning lights ngoba khona singawathatha kalula kanti akukhanda idamage yabona nje mawubona kunabazalwane all of the sudden usehambile ebandleni mele wazi ukuthi bekune warning light adinga nakwa la yabe kuvele kufaka umshini clearish uclearish icode akusho ukuthi inkinga ayikho enjinini bazalwane mina I pray bafundisi I pray ukuthi akufikela khona masishumayela sishumayele ebandleni elingasabi ukuconfronta ama burning issues Oma lento ukuthi sikhohlisane la kube mnandi sibusisane sirelease iprofeto nani but ubone ukuthi kunobudodo ofiyo obukhona la iprofeto seyiphumile yabo kunezinto that you are not willing to address ukuthi mawumzakana uhlala esonweni mawumzakana uhlala esonweni mawukipita ilambe ekhaya uyishiye le ndoda nekhanda ekhulu lapha until izibuye kini izolobola yawa so asi-address lezo zinto manje sifuna ituro okuhlale kumnyama kugcwele kanje yazwela mawubona ama-empty chairs mighty Jesus hey mfundisi ningivuse mangilala la so ke la ekholweni we build siyakha bazalwane so kudingeka ivision imaterial nani bazalwane preparation sigcine lapha ngithi now kunevesi engicela silifunde so it takes a wise man to build on a solid foundation. It takes a sensible man. Uthatha umuntu onokuqonda, uthatha umuntu ohlakaniphile. Ake sifunde uJames chapter 1 verse 5. Because uJesu ozwa lamazwi wami awenze. Hayi awaposte ku status awenze. Wathi ngithi from today ungayipost into wazi kahle ukuthi leli verse nawe. Ngoba uliposta nje uyazi ugudla ba. Generation egudlana. Egudlana. Futhi athi angabona ukuthi lo ade liye kuyo useyiviwile bese ayisusa. Ayihlala isikhathi eside. Ayihlala isikhathi eside. Yasho lonto. Yasho lonto. Yasho lonto. Ikhinye iphimbi phone.
thatha ifoni yakho uyiklenye iphimbo uze izovela ikitazi lokuthi bzzz. Siyamthola uJames chapter 1. Mawuphethe lesiZulu uJakobe chapter 1 verse 5. Ubani ongasifundela? Anyone who is very good ekufundeni. Siyamthola. All right. Lisho kanje. Yamuza uJesu uthini la? If any of you lacks wisdom, makenze njani? Akacele kuThixo who gives generously to all without finding fault. God gives. Lento ukuthi without finding fault ichaza ukuthi uthando olukuye compels him to give ngisho ebona ukuthi wena you are still wanting. Because uthando lwakhe lenza ukuthi abe nokukholwa kuwe ukuthi you will do better, you will become better. Bazalwane, yazi uNkulunkulu mangambona usebenza kanjani ngomuntu yomangala. uNkulunkulu akasebenzisi controlling power kumuntu. He works by faith. He works by love. That is God. Kuwe. Yayizwa kuthiwa la, kuthiwa he gives. He gives without finding fault. And it will be given to that person. Verse 6, verse 18. But when this man asked, akacele ngani? Without any doubt. Because he who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. So wisdom siyithatha kubani bazalwane? We take it from God. Wisdom is from God. If we had time, wisdom is from God. Mawufunda 1 Corinthians chapter 1 verse 21. Izokutshela iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi abantu bengamazi ngokuhlakanipha kwabo ezabantu. Bese lithi wakhe, he chose in his wisdom, he chose ukuthi abantu bamazi in the foolishness of the gospel eshunyayelwayo. Why to ivangeli ubula? Ngoba kwabahlakaniphile according to the systems of the world. Ivangeli is foolish. So uyabona wonke umuntu ozohamba evangelini ngokuqonda, they must be prepared to act foolishly before the wise of this world. Ayilento enziwa ibandla lamanje. Nangalisaba ibandla lamanje. Ukube kuya ngami ngabe ibandla ngilinika omunye umfundisi ngivele ngishumayelele. Yabo, ngishumayele kuphela nje. Ibandla lamanje lifuna ukumukelwa yizwe. That is why we end up compromise ngezinto ezingamagugu endlini kaThixo. There are certain levels of truth we are not willing to communicate because we are buying acceptance. Bazalwane, ushilo uJesu wathi njengalokhu ngingasiyo wezwe nani ningabalandeli bami. Kanjalo you are not of this world. Bese athi uJesu, anginisize bazalwane. uJesu uthi akekho umfundo omkhulu kunothisha wakhe. Yabana kulisebenzisa ke ngenye indlela befundisi mase befuna ukucontrol abantu, but uJesu wayengasho leyo. Usethi uJesu nanti point ayilichachisa. If they hated me, as long ningilandela, you won't escape the hate of the world. Ati, if they persecuted me, I'm greater than you, but
ngibhekane nama calamities of unbelief in the hearts of men. So kanjalo nani, you won't escape. Wayengalikhuluma ngoba ethi khona kumele ba control abanye. Wayelicacisa kuyipoint yokuthi ngimkhulu kunani bekumele kube nezinto engandluli kuzo mina because of my caliber, because of my position. Kodwa I went through them. Sethu Jesu nani ke kanjalo. Angeke niphunyuke. Uma bengizondile nani bayonzonda. Uma bengiaccusile ukuthi ngikhipha amademoni ngamademoni, nani mase nginisebenzisa, ningalemali mase kuthiwa inini nithi in the name of Jesus enifaka abantu amademoni. Kanti uzothola umuntu eseyongena ku Facebook live ayikho leyo nto. Mina benginichazela amandla kaThixo. Umuntu ongakholwa akawazi amandla kaThixo. Wazi amandla esangoma nenyanga nabathakathi. Yabona akawazi kaThixo. So usuku umosha isikhathi sakho uma uthi uzochaza. Bandla lika Kristu ake siphumeni ukuchaza izinto manje. Yeah, siphumeni chazeni izinto asiphumeni manje. Ake sibheke kuThixo. uJesu wayechaza ukuthini mayethi kuma courts uma ben accuser mina ngizofika nginilwele. What did he mean God? What I will borrow your lips and begin to speak nina nizothula. Yazi lento ifuna ukungikhipha manje ngisabade iyangiphusha ifuna ngingena. Yabo. Bo baba madoda amadala ngazi nizokwenza kanjani. Uke wana ukuthi kuyi body of Christ everyone is allowed to have an opinion. Nona member u2 ufuna ukusho naye. And alisa umuntu unemember ka 300. Kunokuthi athi I want to understand the grace yale ndoda. Ukuthi yenza kanjani to attract such souls. Hayi ngoba nawe uyame pulpit afaka uthayi. Sezofuna ukucorrecta in the body of Christ. Yet bakhona obaba evangelini. Bakhona obaba evangelini okumele kube yibona ba addressa ama burning issues. Just because I can pray abantu bawe nezitoro, it doesn't mean I am great. There are those who have went before me. There are those who have tasted this power. But kwafika la khona bazi ukuthi noma esekhona amandla but uhamba luyi ngamandla. Yeah. Ngoba uzophuza iblack label. Nawa mina ngibona imkhuba la, mina ngazi bazalwane. Mina ngibona imkhuba. Umuntu adevusa abantu kuma wheelchair. Yeah, abuya ahlale kulezi indawo lezi. Na fethu ukakutshela ngoThixo ngiyabazi. Wadakwa ngamandla. Wakhohlwa ukuthi ngale kwamandla kune principle. Somebody say a principle. Ezinye zezinto ezitholakala ekukholweni principle. One of the principles ekukholweni respect to your elders. Mina ngazi kahle ukuthi noma ngingabusisa abantu abawungaka but kunamadoda okumele mayikathatha iplatform la angiyazi I'm no longer allowed to take a mic and say namathi ngizoveza uvezani. Yeah. Isho ukuthi umhlaba wakamoya. Isho nemva kwami ngiyangisiza ukuze ngingalala. Isho ukuthi umhlaba wakamoya usebenza ngama principles. Sakhumbula incwadi kaJuda kufika uMichael lithi wathi ezothatha isidumbu sika Mose then appeared the prince of darkness. But lithi iBhayibheli uMichael as powerful as he was lithi iBhayibheli he did not dare to speak ill against, because ezweni la kamoya akuyi ngokuthi ubani onamandla, kuya ngama principles. Ama principles. Yini enza ukuthi uJesu uma ekhuluma noSathane angam-addresses isihlubuki nengelozi yokuwa, umuzothi the prince of the air, addressa ngokwe accolade yakhe, because emhlabeni wakamoya principles apply, not emotions.
uJesu wathi namandla, uNkulunkulu wathi namandla, kodwa uthe mayisezofika emhlabeni wabantu, he had to obey time and nature. Wambatha inyama okumele ifake iphampasi ikhulu iyondliwa iqukulwe. The whole God of the heavens and the earth wathobela ama-systems abantu. Ingakho iBhayibheli declares it boldly ukuthi sinayo umpristi okwazi ukuzwelana. Uyabona yini elethu ukuzwelana? I-principle. So kunabantu abathi mase begcotshiwe bakhohle ukuthi ngale kogcobo lokubhabhaza nokwenzana. There is a principle. Principle. uDavide uzingelwa indodana yakhe, nisho kahle? Ya, uzingelwa indodana yakhe. Wafika kwenye indawo lapha eyocasha. Wacaca ukuthi okwamanje isizini empilweni ngilento yeprinciple ohambeni lokukholo bazalwa. Endenza ukuthi abantu bafe isikhathi singakafiki. Mayefika lapho wabona ukuthi nginamandla ngiyinkosi, kodwa njengamanje isimo siyaphoqa ukuthi angizenze uhlanya. Ya, wenzisa okuhlanya. Wathi walolu hlanya kanti abazi bakhuluma ngenkosi. Yindaba uDavide understood ukuthi kuma principles of life kunama seasons where uthi uyikho konke but uvele njengomuntu ongenakho. Just to survive the season. Just to survive the season. Whoever build upon these words, it's like a wise man. Owakha indlu yakhe etsheni, edwaleni. We all know ukuthi uma kukhulunywa ngedwala kukhulunywa about the principles of God's words. Mazwi kaJesu. Indoda ehlakaniphile yakhele esifundisweni sami indoda ehlakaniphile. Umbuzo uthi njengamanje empilweni yakho zingaki izinto that resembles ukuthi you are a disciple of Christ? Does your character resemble ukuthi ungowakha esifundisweni sika Kristu? How you answer to oppositions in life. Kungaba ibosi yakhe emsebenzini, kungaba uforeman wakho, whoever okuyi authority phezulu kunawo ohlala ephile ukuzokuphoka every day emsebenzini. How you respond, does it resemble Christ? Lo othi wena ngumfundi wakhe. Matthew chapter 13 uthi uJesu abantu bayobona ngani ukuthi nina ningabafundi bami. Ya. Sethi uJesu uthanda nani? Ya, kusiwa ama gift of the spirit isho uthando. Ayi. Uthando. Makuthiwa uphi umzalwane mele kucingwe uthando la lungakhona, then kusho ukuthi la kwi-location yothando mele kube nomzalwane. I'm worried ukuthi kunjalo in this modern day Christians. Thando. Angithi uyabona into yokungakholwa kahle yenzani? Yenza ukuthi uma sifika endlini kaNkulunkulu sizokhonza. Bese kungena umuntu ongakholwa. Akahlukile nathi. Ungene exakekile frustrated. Nawo na 7 years usindisiwe. Sekugcwele ihubo nje emlonyeni but enhlizweni yakhe alikho, kugcwele frustration. That is why mayefika ezodinga uthando ulifica lungekho, ufica lento nayo ukuxakeka. But umehluko manje ukuthi lo una 10 years ehamba noJesu, mina khane ngimcinga uJesu, kodwa mayeza kuwe inkinga ayithwele ufika ayifice na kuwe. Khonani phakathi kwakho? Khona uJesu noma khona ukuxakeka, frustrations? Bazalwane, we are not built to be frustrated in faith. Frustration ayifuneki frustration. Yabo mabevusa uJesu lapha emkhunjini kungena amanzi. uJesu akababaza ukuthi hawu madoda amanzi asemangaka. Utinyela bona la. Uthi where is your faith? Where is your faith?
where's your faith? uJesu mayithi where's your faith wayechaza ukuthi lento engizoyenza I've lived with you enough ukuthi nani seningayenza. But because kusho ukuthi lezi ingwenyu bethu uJesu efundisa zona icabanga ukuthi isho le yathenda le yathi ngibo. Amen basaba. Amen amen. Konje ngizoyenza. Lama. Uhlenje la lokho ethi amen amen kodwa yacha le ntombi ayingifuni engimdala mele ngishade manje athi ngibo lama ngamthengela ama flower asho umfundisi nikhona abasala amen mfundisi mayiseqhubeka umfundisi aphinda aqhube athi ngibo ake ngimtext ukuphi ngicela ukubona mangiphuma la enkonzweni yashunyayela nje yashunyayela. That is why mase ngena umuntu onama struggles lophoxekile la utheza kuwe lokuphoxeka kukuye njengomuntu ongazana noNkulunkulu akufice kuwe wena wazana noThixo. I-patience okumele ngabe uyayireceive kuwe. Angithi wena you are patient because usuyazi ukuthi God doesn't work on my timeline. He work on his timeline. But athi uyafika kuwe ne-frustration afice ukuthi nawe umkwatela uNkulunkulu. Ingakho ke isikhathi esiningi bese kuba sengazathi uNkulunkulu uhleli kubafundisi kuphela. And wrong leyo perception bazalwane. Awuthi oh papa. Papa yo bless me yo. Kade ngamadolo usuke eminyango. Ake sithi ngapha kancane. Ngoba ngikwatele we mama nje. Ake sithi ngapha kancane. Engathi kuyaphi kodwa mhlambe ngibazumile ake sithi ngapha kancane. Ayi nakho ke. Mighty Jesus. Bazalwane ekukholweni senze njani siyakha. Siyakha basalwane. And la ekwakheni there are principles you must follow. You don't just build. Somebody say principles. Yes, there are principles to be followed. Ngicela siye ku verse 22 same book James. Konke eshiwoyo lapha. Verse 22. Uba nophethe isiZulu la. Ku James chapter 1 yeah. Ake sivakashela uverse 22. Lenge ikhale nangeZulu. Uyasiza ntombi. Shaya. Encwadi ekaJakobe chapter 1 verse 22. Yibani ngabalenzayo izwi. Ningabi ngabalizwayo kuphela. Nizikhohlise. Thank you. Uthena uJesu ngale ku chapter 7:24. Uthe ozwa lamazwi bese ayizoselithini manje la. Lithi musana ukuba ngabalizwayo kuphela. But ndlulane ekuzweni fikela khona niba ne practical niba ne encounter with the word. Yabona mawusuqala lo mzalwane olenza izwi uzo understand ukuthi makufika umuntu ohlulekayo kuwe uzoma-attenda ngoba nawe ukwaba nama attempts okuligcina liginqe uphinde uvuke kusasa ulenze liginqe until you got it right. Till you got it right. So ngabona kunabantu abangenayo patience ngabazalwane. Isikhathi esiningi labo bantu abakazi baba ne practical walk with the word. Yeah. Baba nenhlanhla izinto ziyahlangana. Akakwazi ukuhlatshwa yizwi lize limconceive something. Ahambe njengomuntu wesifazana oyithwele in the spirit. Kanti uhlulwe yizwi. Babusisiwe abahlulwa yizwi likaThixo. Ayi babusisiwe ngiyababongisa. Uyabona umuntu ohlulwa yizwi likaThixo ngiyambongisa. Every time lingakuhluli izwi likaNkulunkulu, you are always in quarrel with God. Mawuhlulwa izwi likaBaba, uhlala nixabana naye. It is only through obedience